Ubona abafana bakithi siyazi sonke bafethu ukuthi uMabasa bafethu usabolekiswe lapha kwi-Stellenbosch kodwa usawumdlali we-Orlando Pirates ngokugcwele. So bafowethu mina bafowethu ngokwami ukubuka uMabasa ngimbone bafowethu ebuyela lapho ku-Orlando Pirates uma kuphela isizini. Yize-ke vele nenkontileka yakhe iphela bafowethu naye laphana neqembu layo i-Orlando Pirates. And futhi kuvela iy'ndaba zokuthi kuney'vumelwano abangafiki kuzona phakathi kwakhe nalo iqembu laphana i-Orlando Pirates. So uMabasa bafethu isikhathi ukuthi ayishiye bafethu i-Orlando Pirates. Yize-ke kwabanye ebukeka besamdinga abanye abalandeli basamdinga laphana uSekgosana Mabasa ku-Orlando Pirates. Kodwa uma ngibuka abadlali abalethwe i-Orlando Pirates abadlali abafana noMbuthuma abadlali abasebancane and abasadinga ithuba ukuthi bey'bonakalise ku-Orlando Pirates. So angisiboni isidingo sokuthi uMabasa ayivuselele inkontileka yakhe neqembu. So ngiyacabanga ukuthi uMabasa naye lokho uyakubona ukuthi isikhala lapho ku-Orlando Pirates asisekho. And futhi i-Orlando Pirates mayithatha iligi kungenzeka u-coach angahambi u-coach wayo laphana uWadu. So vele uWadu bafowethu akasincanyiwe isitayela akasidlalayo uMabasa. So angiboni ukuthi uMabasa une-chance ukuthi uma ebuyela ku-Orlando Pirates engafika adlale futhi. So umfana akahambe. Amaqembu afana ne-Kaizer bafowethu angamthatha lo mdlali and engabasiza ekuthenini libuye ithemba lapha kwiMpufane. So i-Kaizer ayimthathe ngoba uma ingamthathi i-Kaizer i-Sundowns izomthatha iyombeka ebhentshini. Asazi-ke bafowethu uPeter Shalulile uyahamba singamthatha thina uSekgosana Mabasa. Siyazi ukuthi i-Sundowns iyaba ne-striker eziwu-3. So i-Kaizer ayiphuthume.